Asibingelele inhlangano Ithuleleni. Thathe lithuba namhlanje sila kaKhomkho umhla ka14 November 2023 sila kaDurban Correctional Khomkho. Ngisibiza kahle ngibiza ngayo la eThekwini la khona kuyilona office esebenza nabafethu abasuke bebuye Ejele abasuke besaserve isigwebo sabo sebe ngaphandle. Namhlanje ke ngicela ibona abakaKhomkho ngenkinga ababhekene nayo abafethu abamaparolisi ukuthi sizobalekelela. Nginensizwa ke la lensizwa le ngiyayazi ngike ngaba nayo ngaphakathi izozisho ukuthi ke ubani igama kephi nanokuthi ke ikhala ngani kuphi sifisa siyisize ngakho. Kunjani ndoda? Yebo ngiyancenge. Siyaphila. Indoda bayigama nguDaniel waNxumalo kodwa lana ngibhaliselele uJack. uJack. Ngase ngibhalisa isibongo esirong saka Mzimela sakuboka sisi. Kodwa sasekhaya kwaNxumalo mina nguDaniel igama lami elinye nguJack. Bakubiza ngobani Ejele? Laphakathi la kaMlungu Yeah. bangibiza ngoJack. Jack Sinxumalo Mzimela la ngaphakathi. Okay. Ubuye Ejele manje? Yebo ngibuya ngaphakathi ade ngidonsa live. Ahlala 23. Yes. Yebo nje wase ngiphuma ke manje ngithi ngina 3 months manje ngila ngaphandle. Ubuhluphe Ejele? Bekuhlupheka kancane. Hayi ngiyakwazi kathi kancane ngiyakwazi. Hayi bekuhlupheka. Manje bakusho awungazi bona ngiyakwazi ngikhuluma into engikwaziyo ngiyakubuza ukuthi ubuhluphe Ejele. Hayi bengihlupha. Uyinamba uyayishaya? Yebo. Uyi Wangibhama eso6. Bamsa 6. Yebo. Hayi. Asingangeni kakhulu ku6 kakhulu ngoba Yebo. khona basobazi babambe la ngaphandle kanti. Akufanele baze babone into eyiningi. Baye ngaphakathi abantu bafuna ukuyothola. Babone kwenzakalani. Okay mntababa. Usuphumile mfethu. Yebo. Inkinga obhekene nayo yipi? Futhi inkinga engibhekene nayo ukuthi angikwazi ukuthola lezi zinto eziyimisebenzi nalokuthi ngiqhubekele phambili ngokuthi ngathi mangabe sengiphuma la ngaphandle ngathola ukuthi abazali bonke ngisenabo sengisele nosisi manje usisi sengisele naye omunye ngihlala naye abanye ke bahlala eMaranini ukuthi nabo banale nkinga engibhekene nayo ukuthi ashonelwa abazali seyingane kanti mina ngangingekho sengiboshiwe. Shona bazathusa Ejele? Yebo abokugcina nje impela bashone sengisejele ngoba ugogo ngiphume eseshonile lokwakuyena ke wayenezinto zethu. So nje sihle lapha ekhaya akekho omunye umuntu osisizayo ngoba akekho nano osisizayo lapha ekhaya sihlalele nje kanjalo. Nibanga kusenanga? Shuthi kumama so6 bese abanye bahlala eMaranheli Ejele emnyama bese lapha la ngihlale thina so2 nomunye usisi wami. Inkinga eninayo yipi? Futhi inkinga lesinawo lapha ekhaya sibhekene nayo akekho umuntu osupportayo osisizayo nanokuthi ke umuntu owade sisiza washona asenabani manje osisiza ngoba isha ama-ID the rest stage lapha ekhaya asinama ID yabo shuthi nje akekho umuntu obhekene nathi ukuthi asisize lapha ekhaya ishindlu phezulu iyavuza uyabona yabo impilo ngendlela ehamba ngayo isho ngizala kufanele ngizame imali ukuthi ngikwazi ngifike la ngigebele ngifike la ngoba kusuke kunzima yabo. And mungafika bazokubuyisela Ejele? Bazongibuyisela ngoba njenga senzuku nade befikile ngenhlanhla kanti nginalolu suku kufanele ngize ngalo sengidlule kubona lapha ngase ngiyabachazela manje. Okay. Yini ekhona ekhaya enazo eziphathekayo ezitifiketi zokuzalwa mhlambe abazali zokushona yini ekhona? Ngabe ngiqamba amanga nje lapha ayikho into ekhona oba isitifiketi ade sikhona sika mama salahleka kulomfana sekhaya omncane kuthiwa uStiro lohlala eMaranheli lesokushona kwakhe ngale ngathi uStiro wayekade efuna ehamba efuna umsebenzi ngaso shuthi sase siyalahleka akukho nje ukukhona. Ayidika mama yikhona? Akukho lutho nje lapha ekhaya okukhona. Akukho lutho nje ugogo asimazi ukuthi izinto ayibeka kephi zonke. Akukho lutho nje. Ayidika mama ukuthi ngikutreseke makulo lapho bese ngakwazi ukusireprint certificate. If ungaba khona mhlambe noma iCopy ID. Akukho lutho nje seMaranheli laba akwasala khona ilo kunjani
isitifiketi sikamama sokushona ngoba ngicabanga unjwa ngifuna sona siphi sala hlwele mfana wasekhaya omncane kuthiwa stilo kufanele ngize siye sisifune emaraneli engathi baya-ke emaraneli kusifuna esibhedlela ngoba umama wafihlelwa khona emaraneli esibhedlela shuthi nje amanesi laphana ngabanaka ayikho nje into esinayo ekhombisayo into esinayo nje kuphela isithombe sikamama kuphela nakhona sisengane nasekhaya isithombe phela asisebenzi mase kuzwentweni kanje la nje into abazoyidinga Home Affairs at least ikhona le background yesejele ngoba nomasipala azokusupporta nge-report but awufika ngejele ukhasa noma usancane ufika usumdala ejele bazofuna le history ke leyo ukuthi obani abanaziyo impilweni kusuka ungena ejele uhlehlike emuva nikhwele ke sakhule eshuthi ngathini nje esikhule kanzima thina indawo nikhwele kona kukephi esemolweni nafunda emolweni yebo emolweni lapho ngangena kancane esikoleni kancane kodwa ngicathi khona imininingwane yami lapha emolweni esikoleni mawuthi kancane nasenisuka niyake sasuka khona ke ngaze ngihambe ngihlala ko Pine Town ke ngaze ngacela sengiboshwa ngabona le ndawo bomhlela kuzona yebo izodinga le report yalabantu lapho ibona bazosilekelela kuwena kakhulukazi ngoba eyasejele ikhona isekho ikhona ihistory yokuthi ubusejele but ke sifuna le history le before ungene ejele abantu abakwaziyo abazochaza ngawo ukuthi amazi ngempela ukhulela kuthina mnanzi clinic azayo la kuyona nakhona siyobheka kuma report lapho masithwele lo ncwadi nje isho ukuthi ngempela abazayo la nansi primary afunda kuyona nansi high school angena kuyona ilokho uzoswedisa yabona ekuzalweni ngabe ngiqamanga ngazi mina sazalelwa ke noma sazalelwa ekhaya noma sazalelwa esibhedlela yabo akufanele lapho ngiqamanga kufanele ngikhuluma into eqondile ngoba nami ngalifuna usizo yabo kodwa ngicabanga ukuthi kaJob esomile ebhuku lesitolo bayasazi sisahlala nomkhulu umkhulu engakashoni siseyingane yabo okay bese kuthi lo munye usisi wami ke lo semarani oselila ngihlala khona bakhona abantu abamsiza yena ngazi ukuthi kanjani ke ngoba wayithole ne-ID ngoba wayenqa bemhlukumeza ngale ekhaya bethi angabuyi iy'telo zingadayisiwe eshawa yabo bedlala ngayo bemxhaphaza angazi ukuthi i-ID yena wagcina esenzeleka kanjani yona. Okay, into ke kumele yenzeke la mntaba mina kumele eniyenze ekhaya. Njengoba nonke nganama-ID nje bazodinga ukuthi nenze i-DNA test ulibo ufuzo lokuthi ngempela na niyazalana. Osisi bakho lapho. Yabo. Bazoyidinga i-DNA test. Yabo. Yenziwa lapha e-Edington. Inkinga ngoba phela manje yenziwa ngemali lesi singenayo imali. Ngoba nabantu ngasebenza nje ekhaya izoqhamuka ngemali i-DNA test. Inkinga izoba lapho ukuthi uzoyenza kanjani. Wamasenta angekho yebo kona ukuthi siyenze bengayona inkinga le ngoba usizo siyalifuna inkinga amasenti la uthi inkinga azoqhamuka kephi yes ngoba kubenzima nokuthi ngizela kwenkadi khona la ngaluza khona kufanele ngizela ngaze ngeza ngesikhathi esirong la ekhaya kodwa ngenhlanhla wafika wangamukela bakumadlandweni. Okay iyona nto ebalekile social work ukuthi izodinga ukuthi ke bazothi abenze i-DNA test nezingane zakwabo ukuprove ukuthi bayazalana ngempela yini. Okay. Yes, okwesibili ilezi indawo emikhwele ezinade ngizisho kufuneka sihambe. Mawudleze ngenzakeni khona ebehlala khona ungekho ejele uzofuna kiwe khona. Kulo bantu bayofakazisa ngempela ukuthi bayabazi. Yebo. Izingane ikhule phambi kwethu uzayizala umasibani bani, kokwazi kwakubani, mawazi kwakubani. Sidinga lezo ncwadi nje. Ezosiwelisa. Shuje kafanele kuze kiwe emolweni ngoba emolweni kavele thina imvelaphi yethu la sakhulela khona nje emolweni basaze emolweni lapha kaJob umkhulu wayesebenza khona nabo omunye umuzi kaNxumalo ke la sihlobo khona bayasazi kaMalumbhero kuba sithi omalume khona bayasazi nakambambo enduneni siyaziwa khona ngoba sakhulela khona emolweni. Ngibona bonke abantu abawukhiwa ukuthi siphume kule nkinga. Hope vele ukuthi hopefully uzokusiza ukhona service even in terms of i-transport ukuthi kuyeke la kuzo indawo lezo ngoba indawo around vele la eThekwini.
mhlawumbe kuloko kwasemolweni mhlawumbe mina ngenza kanjani mhlawumbe ukuthi kwaphela mabe ngisepine town no sizokwenza no social work la ekhaya yes noba budube ngale sizokwenza nabo but uyoba khona nawe phela ufuna khanje nani kuyelapha ngoba laba yabo usho ukuthi umama wasithola ngokuhlukana yabo ngoba laba abawu3 abawu2 bahlala eMaranini la umama ashonela khona babengazi umama kwazi mina ngela ejele ukuthi umama useshonile ngathi ngitshela laba abayi shuthi labo bahlala eMaranini lapho yabo shuthi into eyadala ukuthi idifiketi bengabi nazo ngibona ukuthi umama ngicabanga wayilahle zabi idifiketi ngoba umama wayekade ephuza kakhulu yabo wazi walinyawo zokuthi babe wayithwele usemende wamphula la waseyashona ngile kwabe sekuthola mina lapho ukuthi umama ushonile ngile ejele nakhona ngisizwa yibona ababala ejele stressa kaze ngacela sengithola usisike lo ngihlala kuyena okuyena wabe sengisayinele kanti nogogo usaphila ke lapho nangogogo esehamba ke naye yabo so ngicela baseMaranini bona ba right ngoba ukhona ubaba wabo lapha yani yabo lo wayizwana nomama inkinga bona bakwazi ukubenzela ama-ID angazi ukuthi ngoba yini bafanele bazokwenzelwa lapha yana ekhaya angani noma kwenza mhlawumbe ingobafanele babize isibongo sasekhaba omama yini noma ingoba yini ngoba abakwazi bona ukubenzela ama-ID sebekhulile manje abakwazi kodwa ukubenzela ama-ID umfana nentombazane bawu2 ngoba laba abanye abawu2 angibazi ukuthi bakephi kumfana nentombazane yabo futhi ngathi nje lapha ekhaya kunabantu abanonya uyabo khona abahlala eClermont banonya nje kakhulu ababasizi labayana ingane nje bayithathe incane bayihambisa le ntombazane asiyazi ukuthi ke kwathiwa ingala ko Newcastle emadadeni abakwazi kodwa ukubakhombisa lapha yana ungawukube abasizi ngalutho futhi lapha yana yabo kulowamuzi lo wasekhaya abasizi nje ngalutho ababasizi ngalutho kunaloko babebenza iqhila bedlala ngabo yabo la abaseClermont abakubo kwamama ke bona yabo ababasizi ngalutho nje yabona manje ade ngitracer ngale ngathi ngisuka la ngalela langa ngangilwe ngizama ngisejele ngoba ingane esekhaya inokuphathwa izinyo uthola ukuthi manje ifuna usizo kufanele iye esibongweni kaMaduna iyofuna isibongo ngaze kahlala nomnye umfana ephusha amatroli pha town ngamtshela ukuthi yazi lapho wethu ngifuna umuzwa kaMaduna osentshongweni abake bahlala khona emolweni kwathi wamfethu ayikhona imizi yakaMaduna pha ngizokubuzela ngenhlanhla ngizwe icall ingena ngihlalele endlini fona umunye usisi bese lo sisawunjani mfana ngithi awungikhona yabo bese thena owakaMaduna lo sisi bese ngithi awunami sisi ngwakhona kaMaduna anikaze lenihlala emolweni kanje athi angazi noma umkhulu wakhe noma babehlala khona emolweni bese ngimiyalele khona emolweni bese ethi usazotshela abantu abadala yena ukuthi ngathi thina zingane zakhona lapha yana ngoba abasazi nakulowa muzi kaMaduna ngoba ubaba engazuthi wayihlala nonkosikazi wakhe kanti uzophinda azwane nomama bese kutholakala thina kanti umama wayihlala emolweni phansi emgababa labanye behlala phezulu ekhongo uyabo so namanje la ngiye ngazama ukubafonela njengoba ngile kumnyango shulosi sikase ngangithola manje wasendiwa sisi abengakakhulumi nabantu abadala ukuthi abachazisele mhlawumbe ngathi kulo muzi wakaMaduna shuthi laba angibafaka kakhulu laba abakaMaduna shuthi nje thina indlela esikhule ngayo nje ade sihlalela la yabo nje mina de ngibambele inkunzi ngihlala ko Pine Town komolweni ko Whitebank yabo ngijwayelene nabafana ukuthi mangizozwana nawe sengizohlala nawe kancane ngiphinde ngizwane nalo ngihlala naye kancane silwe siganga yabo kodwa indawo nje ngikhulele kuyona kahle ikhona le emolweni angazi khona ngiyaziwe enduneni kaMbambo kaze shabafani bakhona nobaba wakhona washona ngisekhona sahlala khona okay no ngiyakuzwa futhi sizozama ukulekelela ukuthi usizakale before nje ngiqede le interview nawe angifuna ukudlala usubuyile manje ngithi uphila ngani ngiyazama angifuni ukuqama ngingakuba bebengangithola mama ngabe bezosayina ngoba kuyenza mhlawumbe ngithatha omnye umngane wami ethi asambe mfowethu uyongifaka esamawindi sengiyazi manje ngifaka esamawindi emzini nomuntu
mhlawumbe sizothola lo 200 isikhathi lo 100 yabo njengayizolo nje khona nje siyosebenza khona ingakho ngiphethe ngisho ama tape measure la namalokhu njalo ama vantel bars into zomsebenzi in case mangisuka la mhlawumbe sengibuyele emuva mhlawumbe abangani bami ngibafice nje betha impetha sami sosebenzela ubani ngizobe sengiya lapha ingakho ngiyiphethe nalezi zinto zokwakha lana ngithemba ukuthi ngeke ubele egangeni khona ngiyazi impilo enzeni ngeke ngize ngibuyele kodwa sengaba nenkinga einsukwini ngale einsukwini nje ngeweekend ngihlalele kwaphela kwafika nje abantu bakanduni ngesinye isicreamer secomputer ngesiphiwo sisi lapha ekhaya sho ngasinikeza umnye umfowethu ezoswapha yabo anginikeze yena ifoni hlaselwa abantu bakanduni lapha yabo sho ukuthi ngihlele endlini ngiyabezwa bekhuluma nomuntu eminyango bembuza ngivele ngiphume mina ngiye kubona yabo ngifike ngibachazele bafowethu iscreamer lesengikhuluma ngaso esami yabo ungakube umfowethu abezonginika ifoni lena yabo iHawaii kaze ngamnikeza namatekwami ephuma iphume eCalifornia so manje into zami lezi ayisho ngendlela ababenza ngayo nangendlela abamlwisa ngayo umfowethu lo kodwa ngazama mina ukuthi ngingalwe nabo ngihlalele nje ngiyithulele bahamba abasenduneni shuthi into abayenzayo lapha neCliff Day bangena emzini yabantu nezibhamu abafani bakhona yabo benze ngenye indlela ongakube ngaze ngathi mina kubonaka hayi bafuthu mina ngaphansi komthetho njengoba ngila njengoba nizala kumina manje mina ijele lazi ngami shuthi sengibachazela phayana bengibuza ukuthi ngihlala mina ngiwakephi yabo azabatshela mina ngihlala eClermont ngihlala eSouth kwathiwa wena wawukephi azabatshela hayi ngangiboshiwe yabo sho nje ngendlela ababenza ngabo bephethe nanezibhamu ngabona lapha sesoze sixabana nabo siphazamisana kodwa ngehlela ngenzansi mina kubona yabo bathi bazobuye bangibone angazi ke bongibona mangabe kuyinini ngoba ngiyenza ukuthi abafana balapha enduneni baya bantshontsha abantu babadubule ebusuku yabo so ngase ngithi mina sengiyobona ngabo ngoba ngaze ngamtshela usisi yabo ukuthi ayisisi labafana abafikile kumina laba senduneni yabo abakhona enduneni lapha eCliff Day bazenzela nje kubantu yabo ayikho enye into osukuzoyenza kwaphela kuthiwa isenduneni esiphethwe khona enduneni ngibuza lokho nabathi ngoba abantu abaningi abanenkinga kanje sebengaphandle ejele bafike babe nenkinga ngothola umsebenzi kufika abantu bathi mfethu woza la siyoganga uthola imali babadonsa babele ebugebengeni umuntu bengakhona ebugebengeni but isisa asikweleto ngempela lokho kuyiqiniso ngoba nami ngingaganga mangabe ingekho into engizosizakala ngayo yabo ngingazi ukuthi ngizodlana yabo cha ngaganga ngifunde ukuqama ngifune ngikhuluma iqiniso ngoba phela ayikho iprize yethumbi yabo futhi phela ngigqoke ngifune ngigeza ngisebenza uma ngizolwe ngihleli kanje ngilindile ukuthi awuyeza correctional zongisayinisa lana namhlanje ufika ngisho bazofika kusasa yabo ngaleyo sikhathi mina ngilambile ngihleli kanje ngilinda abantu ba correctional abazili kuzongiphakela bebengiphakela mangabe ngila ejele yabo benginike insipho zokugeza mangela ejele obvious base ngaphandle ngizoganga nami yabo ngibe ngingahlosile ukuganga ngishawa impilo ngingazi impilo ngizothatha ngenzeni empilweni ngihlele ekhulu ukuthi angithi yabo ngihlele ekhulu ukuthi phela ngempela mangilana ngoba ngizoganga kufanele ngikhulume iqiniso ngibe ngingathandi mina ukuganga ngibe ngibone ukuthi ngilambile ayikho indlela engizohlanganisa ngayo uma ungathola ID ungakwazi ukufuna umsebenzi ngakwazi ukuyofuna umsebenzi mase ngiyothola ID ngaba ngconywana ngoba ukhona imisebenzi yabo nje khona phana kuthiwa i-fortnight bathi nge-fortnight uthola 1500 ejele bengisebenzela i-200 nakhona hayi u-200 ocash u-200 oyi-gross engiyothola mase kuphela inyanga yadlula kahle kufanele ngikuthole ngomhla ka-10 kodwa bekwenza kuphela u3 months ngingawutholile lo 200 yabo suthola isiningi siedekile ngokuthi imali mhlawumbe kuthiwa azikho imali yabo Uchaze lo muntu usebenza ejele wenzani umuntu akazivele ejele uyasetshenzwa ejele ngisho lapha ejele ke silentuzana khona idele ejele sikutshani khanda ugandaganda khona izingulube esikhulisa izingulube esizandisa izingulube yabo khona siyatshala amaklabishi spinach yonke into lena ubungena nje yakhe ingulube anthani no mem lapho ngenayo kodwa izingulube kodwa phela siyazi ngazo yabo sifundisiwe ngalezo za agriculture yabo lezi zinto za agriculture abafethu abaningi abaphuma ejele cha plant khona uyazi lapho nje ngikhuluma ukuthi unonesi bakhona ngempela unesi bakhona ngempela izingulube ezinkulu izingulube engaka lezi elane bosho
ekuyenzeka phela sibosha sitshontshe kuyona inkulumo ngale kathi ngingadakile kungekho umuntu hayi iqiniso lelo awonesi ziningi nje izipani uthothi khona osebenzela u25 u25 uzothola ekupheleni kwenyanga khona osebenzela u12 uyabo uzothola ekupheleni kwenyanga 10 uzothola ekupheleni kwenyanga should obvious mabe usune idea ngaphandle uzokwazi ukuthi uzame impilo iqhubekele phambili ngoba umuntu omayithi uzomnika u500 ngenyanga should ibonus le uzokwazi ukuthi usebenze lo msebenzi. Okay, ngikubuza lokho ngikuluba nami khona umfowethu la onebhizinisi lenguluphi i-office lakhe likhona ku First Street nje lapha ekhona lika Fitness Smith. Yeah. Iplaza lakhe lila ngase Hillcrest lapho molweni. One portrait la ufuye ingulube inyama yazo yesupply. Ngicabanga ngakhulumela naye ngoba uma uthi iskilo sithwele ngaphakathi correction service sokufuya ingulube. Ngicabanga ukuthi ngakhuluma naye mhlawumbe akwazi ukuthi afake eplazini lapha nithola umsebenzi. Nazi certificate sayithola lezi zinto nazi enhlanhla siyiphethe la uyabo lezi zale zinto esikwazi ukuzenza yabo ngamkhombisa umam social worker. Nazi. Hayi sivezela lapha buka la. Nazi. Pendele sesingala. Sembe sibheke phezulu lesingale simhlophe. Oh yes. Nazi. Yeah. Na dairy production yakwazi ukusenga. Bofune sekulama officer oaggressive bona abasuke bezosixhasa. Manje ungaka kanjani ungena ama ID ngoba lezi zinto ifuna ama ID iplanting yabo. Uyakwazi nokutshala? Yebo ngiyakwazi ukutshala. Isho amazambane agcwele emarket ngiwatshala vuli akhule. No phele no tomatoes lokulahlwa abantu le ndlela ephansi. Nqaba izinto ngakhanda enkulu insimi lapha ngazo. No, kulungile mfowethu. Correction service udlale yayindima ukuthi kunike iskill. Sekuthi ngaphandle sisebenzisa kanjani so skill onaso. No sizozama umuntu ababa siyabona.